Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Nogogo. Wenziwa yini ukuba nje? Awuzazi ukuthi unjani gogo? Usho ukuba njena njani? Ngani? Nginikeza ithuba lokugcina lokuthi uphumele obala. Mayelana nani? Ngiphethe amaphepha la. Akho. Asayinwe wena. Khuluma. Manje anenkingani? Oh namanje awukazi ngikhuluma akubuye engqondweni. Ya, sengisho ukuthi ukuthi awu amaphepha am asayinwe imina. Sengisho ukuthi ngoba phela wami asayinwe yimina anankingani ke kuwe. Ayangithinta, ayangithinta, anenkinga nje enkulu kabi. Hloboni yokukuthinta. Khuluma gogo ngalento enzile, hlambuluka Khulume wena. wena ukuthi inhloboni yokukuthinta ke usho wena. Kuzoba lula uma kuwena ohlambulukayo. Kuzo angifune inhlambuluko mina wena ophethe inhlambuluko. Othi mina ngihlambuluke angazi mina ukuthi kufanele ngihlambulukeni. Awukhulumeke wena othi angihlambuluke ngihlambulukani. Yini lena gogo? Eh Uyithatha Cha, eh wazi kahle uyithatha ukuthi uyithatha lento. Uhlanganiswa yini vele wena nalento yami? Uhlanganiswa yini ezintweni zami? Khohlakala Yini okubhalela. buvumbululani uzofuna into zami nje vele? Okusala usengutholile. Ya manje mawusukutholile uhlanganisana nevezi yini ekuhlanganisa naye? Uhlanganisa yini nento yami engayisayina mina? Ngayibeka yini wena esikwenza ukuthi ube nenkinga uhlanganiswa yini vele naye? Ungizondelani gogo? Ngikuzonda ngani? Awuvele uchaze nje. Phela cha ngibiza ukhulile kade siyifunda. Siyifunda yonke iwili yakho sazi yonke into. Sazi yonke into ukuthi uhlele kanjani. Nanokuthi Manje- uzizwa nanokuthi uzizwa kanjani ngami. Ngoba phela lento oyibhalela kule wili yakho iveza ukuthi wena khonani la enhliziyweni yakho ngami. Wake wezwa kuthiwa kuyakhulunywa ngewili umuntu esaphila. Cha sengiyitholile ke. Sengithola sengiyakwazi. Sengiyabazi ubuqili bakho ngoba phela kusho ukuthi ubufihlile. Ukuthini? Ubufihlile ukuthi uzizwa kanjani ngami. Lalela lana wena. La njoba nginikeze nje uvusi ikhaya. Leli ikhaya elikhulu. Ubani ongahambe ohlala ekhaya elikhulu? Wawukade ugcine nini wena vese uke ekhaya elikhulu wena ke? Wawugcine nini? Nogogo. Wawugcine nini? Yazi- Ungoneni uhlezi lana. Izingane zonke ihlezi la. Akekho ofuna lela khaya. Sekuyinkinga nje ukuthi nginikeze uvusi ongenakhaya. Hey, ongamazi nalowo vusi ukuthi wapi. Ubani Ongamazi. obezohlala lapha? Cha ongamazi kwalowo vusi. Cha, phendula. Cha ke ngizele mina bakhona othangithini bakhona ongoneni ukuthi uvele usuke nje lesasigebengu uheqebe ongamazi nokuthi wakagumede ngempela yini wangaphandle nje wazalwa nje emantombazaneni ezihlahleni la izalwa khona ongana akaze kwenze ngisho ulibofuzo ukuthi Okay. leya ngane kagumede Oh, ngempela yini oh. kodwa uzoyinikeza umuzi wobaba mkhulu Oh. uyifake emafeni gogo uyifake emafeni ingane ongayazi Ubaniko bezohlala? hawu bakhona othangithini bakhona ongoneni bekuyobona ngathi kwenzakalani Uthangithini njengoba nje njengoba nje ngilokhu ngafika la ekhaya. Angikaze ezefika uthangithini. Uhlale egoli nomfazi wakhe. Nangungoneni Ungoneni uhlezi la ugebenga la. Uzokwazi ukugebenga le emafamu, uzogebengani? Ngikhona nami, ngikhona nami. Wena waphuma mzwana ushada uphindanga walibeka ekhaya elikhulu. Manje Usiyalithanda manje ngoba naselithatha uvusi. Njengoba nasengilinika uvusi usuyalithanda. Ngamanye amazwi kungcono ukuthi lwamuzi unikeze umuntu ongamazi. Angimazi yini. Ngendlela ozizonda ngayo. Ingane kaMoses. Awunasiqiniseko, akaze kwenziwe Ingane libofuzo. kaMoses. Lake lenziwe ulibofuzo. Vele vele sikhona nale ekhaya engenazo isiqiniseko ngazo. Ungayi lapho. Nawe futhi ungayi lapho. Ngoba mina uma uya lapho ngizosheshe nginqande. Nginqande ngikufake uyabona? Ngizokufaka endleleni mina. Sidluleke lapho gogo. Hayi ke ntombi kaNgidi, ngikubona konke okunye, ngiyakubona okunye, ngiyakubona okunye. La egameni lami, bengcono uvele ungangifaki ke gogo. Ngobani? Ngoba ngiyabona ngokomthetho ubungafuni ukungifaka iwili yakho. Oh. Uvele wakangifaka kunokuthi ungidelele ngale ndlela ongidelele ngoba ukudelela lokho okubhalela. Ngidelele Ukuthi ngani? ubhale kanje egameni lami yini yini longishela khona? Ongishela yona la gogo. Ngikushiyeleni. Uyazi ungishela ingulube. Oh. Hey yabona gogo ukhohlakele. Hey ukhohla yabo gogo angazi ukuthi angazi gogo khona into engifisela ukuthi ubuzwe lobuhlungu engibuzwa la ngaphakathi. Ngoba ungizwisa ubuhlungu inhliziyo yami wayinqamula phakathi. Ukuthi ngikunikeze ingulube. Ngeyingulube gogo kusho ukuthi ngiyingulube mina. Ukububuwazi we silima. Yabona gogo ngifise ngathi engathi ungadla ufish. Uyolwandle nje ufike udle ufish. Oh. Bawudobe abelungu lawo lo fish. Bawufake ethinini lika fish bawudayise ezitolo. Uthe ngusibuku wasemlazi. Alithathe lelo thina afika alipheke emjondolo wakhe. Aphume eminyango athi uyoneka ama trunk. Abuye usushile. Angeke ngiphapha mina, ngeke ngikuze, ngeke ngikuze. Ayuthathe, ayuchithe emnyango. Ufike udliwe izinja futhi gogo. Ibaleke leyo nja. Ithe emgaqweni ifike ishayiswe imoto. Yho. Qhamuka ujakalase. Afika kahle. Akudle futhi gogo. Abaleka angene ehlathini afike agxotshwe indlovu. Ukuba umfazi ohlakaniphile la. Ngabe uyangibonga, ngabe uguqa la phansi. Ngibonge. Ukuba uyayazi leya nto ukuthi inemali engakanani. Inunu. Leya into ungayifaka ngisho emabhusha. Wena ongaphakela amabhusha. Ukuthi wena uyisilima. Kodwa isikhathi esiningi uhlala uyitshela ukuthi wena uhlakaniphile. Usiphukuphuku ndini. Le nto engikushiyele yona yifake leli. Ukuba ubungalibamba ngezandla zombili amabhusha lawo asedolobheni, wena obungawaphakela ngalento. Hey mina gogo yabona mina kuthiwa ngihlangana nawe ushawa umphakathi. Ngiyofike ngikuqedele ngaphezulu ngiyofike ngigxobe nami. Ngoba uyangizonda. Waze Okay, wangithuka. uthukiwe. Ngoba ngokomthetho njengamanje njengoba uthi njengoba ungishayela iy'ngulube zakho. Oh. Kahle kahle indlela okusho ngayo. Ukuthini? Uphawu lokuthi mina ngibona ngey'ngulube. Oh, Uthi ubona ngiyingulube kanjalo. kahle kahle. Ubona kanjalo. Cha into enizizonke nje umuntu uma into enizizonke nje epha abantu izinto epha abantu izindlu ephisana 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 nangey'nkomo wena bese kuphi ingulube ingulube. Iyodwa yini zingaki? Cha zona lezo ingulube zakho ngisho kuthiwa ingakanamsebenzi yizi Uze ingulube. uyasho ukuthi Eyinukayo. Oh, Uyazi inuka okay. kanjani? Mana-ke macelo oh clever owuklwabuza. Ingulube inuka ama-performs. Wakwa izingulube inuka ama-performs. Ngisho lokho ukuthi lento ubani nje ingulube iyanyanyeka nokunyanyeka khona abantu Ayidliwa. abangayidli nje Ayidliwa. Khona abangayidli. Abantu abaningi-ke Khona abangayidli. ingulube iyona abayidlayo ngoba ayikho inyama emnandi edlula ingulube. Ini kuthiwa Ngiyakutshela. Ngiyakholwa mina gogo. Ngiyakholwa ngisho nasenkonzweni kuyashuya kuthiwa ingulube ingcolile. Wena, ukholwa. Leyana yakho ke nje ayingcolile ngisho nangokomoya. Anginendaba-ke. Onxathu labantu. Letha-ke kumina ngiyishintshe ngiyinike omunye ozohlakanipha ozokwazi ukuthi yini ingulube. Wena ngiyakubona ukuthi awazi. Awuqondi ukuthi yini ingulube. Yini yini gogo ekwenza ukuthi unikeze mina ingulube? Anginankinga ngizoyishintsha. Angithi ubonile ifa lami. Yini Bengithi unganginikeza? ngikupha-ke mina okuyikhona okungcono. Bengithi ngikuphi into engcono mina. Mina ngikuphela into ifa ukuthi wena wazi. Ngifanele Ngizoshintsha, ngikuphi? okay, ngizoshintsha. Ngizoshintsha ngiyinikeze omunye Cha, ingulube. ayi ngicela okunye. Ngicela loyamuzi osekhaya elikhulu. Umuzi ngeke ngize Ngicela ngikunike. ney'nkomo zonke. Ngeke ngize ngikunike umuzi. Phela Ngeke ngizobe ngize ngangincengi, ngizobe ngangincengi gogo. Uzobe wenze njani? Ucabanga sekuphelile lena? Oh, shothu sonke lesikhathi ubungibuke. Ulokhu ngikhandela uzunge gogo, lokhu ubuka isilima sakho nje losithilaza. Losithi uthi uyangithola. Uthi uyangithola nilanga usungale nganeni kwethuna ngeke ngisakwenza lutho. Ngikuthole manje ke sisi. Uzoyishintsha lo wheel njengamanje usaphila. Ubuthini? Ubuthi kuyoba ukukhala nokugedla kwamazinyo ungasekho. Ngithe angikhulumi nezilima. Ungibophela amanqenye enyathi sonke lesikhathi. Hayi uhlangane nabanje nawe ngiyolanda ipeni uzoyishintsha ngoba nje ukungedelela lokho. Khona umuntu wathi ushela ingulube. Ngikunikeze-ke Shuthi ngingulube. ngikunikeze-ke ini. Shuthi ngingulube mina gogo. Ufunani? Mawubona mina ubona ingulube. Ufunani? Ngiyazi ukuthi ngithe ukukhuluphala kancane gogo kodwa usungaze ungithuke ungibize ngengulube. Khuluphelephi Ngibiza wena, ngengulube. khuluphelephi. Nanti ugodo bo olulala amankankane. Khuluphelephi wena. Ezimnyama, ezimnyama. Ukuba ubuwazi ukuthi ifake lela, ukuthi isilima lona. Isilima-ke lesi, yazi ukubazi ukuthi ingulube isho ukuthini ngesikhathi samanje. Abantu bafuna bafisa ukuyifuya iy'ngulube, bephakele ngazo. Uthi we akalethe la ipeni ngimshintshe, ngizomnika iy'nkukhu. Lezi nkukhu lesithumthumu somfazi. Waze wangidina lona. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe, inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke, ngoba nakho ningaboni ukuthi fanele nisubscribe nina aniboni. Anisiboni, Ubakafelani hhayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni-like, ni-comment laphana. Hayi, hayi, hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.